Buke lokho ekhaya sabingelela emagumbini amanomhlaba. Thana zlamini lo okhulumayo. Ngifuna sibheke ukuthi okunye okusala kithi ngaba yini? Ngaba ukuthi sikakuthola sikufunako asibonge. But mase senkingeni siyakhona ukukhuleka thanathi sicela uNkulunkulu kuba asikhanyisele ivini emidlozi asikhanyisele. La emhlabeni umuntu nomuntu unendlela yakhe ekuphumelela ukuthi ngaba ngiphi indlela ekuphumelela yaziwa nguwe wena mbukelo khona ekhaya. So ngaba idlozi, ngaba umuthi, ngaba iswasho, ngaba amakhandlela, ngaba impepho, as long nje nawuphumelele. So sukuma, ungahlali phansi, ungagive up futhi ungavilaphi, ungaphela futhi ngamandla. Impumelelo into ekhona futhi yinto ezokwenzeka empilweni yakho. Wena usengothola umsebenzi, usengashada, usengaba nemali, usengaba nemuzi, usengaphumelela ufana nabanye abantu, isengakhuluma nje lapho belikhulu, yonke into yakho ifuna noma into obuyifisile isengenzeka mbukelo khona ekhaya, ngoba uNkulunkulu osihlela ukuphi emhlabeni. Wonke umuntu unesikhathi sakhe uziphila emhlabeni. Mase siphelile sesiphelile. As long usaphila kumele ukuthi ungayibukeleli futhi impilo yakho ungayicindezeli wena lebe kuhleliwe ngawe ukuthi yokwenzeka emhlabeni makwenzeke mbukelo khona ekhaya. Amandla afuna bekhona, amandla empumelelo. Na umuntu uthandaza ukukhuleka ucela izinto kumele zenzeke mbukelo khona ekhaya. Kunabantu abathi bona bazamile abaphumeleli. Mina ngiyakuthembisa ngithi kuwe mawuke wafika kumina mawangithinta noma ke sathintana ngakubeka samsandla uzophumelela. Umuthi ukhona esebenza, sikhona iswasho, akhona amakhandlela, akhona amanzi empophoma, yonke into mbukelo khona ekhaya isele kuphi ezandleni zakho mbukelo khona ekhaya. Akufuneki kubalise kakhulu entweni ojike kuzo walungisa kwangalungi. Ungasho ubedlala ngathani bengiciniswa impilo yasemhlabeni. Uma ngabe ufuna ukhonkolo ugcine kakhulu, faka ibreakfast, faka ama-reinforce, faka lokho nalokho, faka icrash ukuze into iqine ibe namandla. Ngeke nje vele kuthiwe yidli sekulungile mbukelo khona ekhaya. So yonke into ukuthi ilungisile vele iphele ezandleni. Kwakho ibloho alakhe government ibloho wabiza company ethile ke ibloho licine fika amanzi ayifushela bekudeni. So mbukelo khona ekhaya la uzame khona wehluleka ungasho ukuthi ayikho into beyenziwa. Ngithi njengamanje mbukelo khona ekhaya ngithemba nangokukholela yonke into kuyohamba kahle egameni likaJesu. Amen. Usamakhosi mongcwele mbukelo khona ekhaya yabukhulekela yonke into mayilunga kusukela manje egameni likaJesu phakade. Amen. Kholela wesethemba Nkosi kubusisa.